Praise the Lord. Ya, ngathi kuyasizakala. Inkinga angisheshi ngimemeze, yabo. Manje, praise the Lord. You know it's coming all right so far. That's right. Thank you very much. Ngiyabonga. Ngicela ukufundela verses number 17. I want us to discuss faith for 30 minutes, then I'll be out of your way. Romans chapter number 1 verse 17. Iphethe iBhayibheli. Yes, ngicela ukufunda khona hlezi phansi. Romans chapter number 1, verse number 17. Ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambulwa kulo kuvela ekukholweni, kuyisa ekukholweni njengokulotshiweyo ukuthi olungileyo uzakuphila ngokukholwa. Inkosi mayibusise ukufunda kwezwi. Amen. Namhlanje ngifuna ngithi ukukholwa kusisusa ekukholweni kusise ekukholweni. Amen. Ukukholwa kusithatha okholweni kusibeka okholweni. Uma ukholo lwakho lungabheki kolunye ukholo, then there's a problem. Faith is progressive, it's never stagnant. Amen. Amen. There's an error okholweni lakho if it's the same. If it does not move, if it does not progress, if it does not grow, there's an error, serious error. I-system yokholo yenzelwe ukuthi ikhule. It does not remain the same. Never. Ngithi lento yokholo ningavumela ngehlika ngaze ngicala ukwehla. Ngifuna ngikhulume eduze kwenu. Ngithi lento ethi yokholo yenziwe ukuthi ikhule, it does not remain the same. Uma ukholo lwakho remain the same is an error. You are a believer living in an error. It's not biblical, it's not God. It's not being a Christian to remain the same level of faith. Ngiphinde. Akulunganga ukuba yikholwa elinokholo olufanayo. Faith grows. It does not remain the same. There's a challenge I want to throw to you as a God. Ukholo does not remain the same. Ukholo olwakuletha kuJesu uma umamukela and making him your Lord and the Savior. Nokholo lwendlela does not remain the same. Njengoba wamukela uJesu, it was faith. Njengoba uqhubeka, it is faith. But the faith oqhubeka ngayo is a growing faith. Ukholo luyakhula. Ake nisho kanye nami, ukholo luyakhula. Ngicela nikhulume noma uthi awuthanda ukukhuluma, khuluma manje. Ukholo luyakhula. Ukholo luyakhula. Asiphinde kokugcina, ukholo luyakhula. Ukholo luyakhula. When the faith remain the same, you have a limitation in your life. Ngizanenzela isitori. Ufika ubaba uletha ingane yakhe la kubafundi baJesu, bayayithandazela, bayayithandazela iduna. Qhamuka uJesu, uma eqhamuka uJesu ingane yawa phansi yakhihliza amagwebu. Ubaba wengane wayesethi kuJesu, or uJesu wabuza ukuthi le nto iqale nini, ukuthi ubaba kusukela azalwa lento esemncane imfake emanzini, imfake emlilweni, izama ukumbulala. Bese ethi uma unamandla siyacela usisize. Bese ethi uJesu uma nginamandla, bese ethi okholwayo konke kuyenzeka. To him who believe all things are possible. Bese le ndoda immediately ithi ngiyakholwa, siza ukungakholwa kwami. Kusho le ndoda ithi uthi uJesu okholwayo akukho okungenzeki. Ithi le ndoda ngiyakholwa, bese ithi siza ukungakholwa kwami. Uma le ndoda ithi ngiyakholwa iqinisile, he would have not come to Christ unless he believes. Into embeke phambi kwaKristu ukuthi iyakholwa. Into emsuse kwakhe nomntwana weza la ukuthi iyakholwa. But ikhomba ukungakholwa njani? Ukungakholwa nokukholwa is determined by the results. I'm not sure if this is the right class. Ukungakholwa nokukholwa, the result will determine the state. So le ndoda ibuka ingane igula iphambi kaJesu onamandla okuphilisa kodwa ingaphili. Ithi lokugula kwalengane is signal of my unbelief because ukuqhubeka lengane igula seyiphambi kaJesu kusho there is a failure on my faith ngoba isize yami ngithwe yini ngizaphila. Ithi le ndoda ngiyakholwa, siza ungakholwa kwakho. Ngithi kuwena njengoba iphambi kwaJesu ngoba ikholiwe kodwa lokuthi ibe nemiphumela enje, ithi my faith is equivalent to unbelief. Ukhona ukholo olukunikeza imiphumela yabangakholwayo. Khona ukholo olukunikeza imiphumela yabangakholwayo. Le ndoda ithi mayibona ingane yayo ingaphili, ithi le nto kufanele ngabe yenzeka kwabangakholwa. So this is a sign that noma ngiyikholwa, my level of faith is equivalent to unbelief. Bazalwane bami, right sonke? Yeah. Le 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 ndoda ithi umuntu ekufanele ngabe ingane yakhe igula kanje ongakholwayo. Manje ngiphoqa ukuthi mina ngize ngiyikholwa, ngize ngikholiwe kodwa nginemphumela yongakholwayo. Imiphumela eyongakholwa. Kodwa mina ngiyikholwa. Ngiyazi le ndoda ngiyazi awukholwa ikholwa kodwa ngiyikholwa impela. Kodwa nginenkinga ngasemphumeleni equalifies me to be a believer. He says upon the result I have had my unbelief. Ngoba le mphumela yabangakholwa. Angiphinde angifuni le class, ngifuna lize libe imsimanga class. Ngifuna nonke nize kube la izoba then ngizawuqhubeka. I'm saying imiphumela iyona esitshelayo ukuthi ukholwa to what level. Imiphumela yakhe iyona edetermine is a determining factor. Masifuna siqale ukholo lwakho siqala ngemiphumela. Imiphumela iyona esitshela ilevel yokholo lwakho. Ukuthi uthe ikholwa sothi usuyakholwa. We will wait until you must put a demand and sibheke imiphumela. Then upon the results sizobe uyikholwa. Now njengoba uze esontweni yebo uyikholwa siyavuma. Njengoba uhlabela siyavuma uyikholwa, njengoba ushumayela ufakaza siyavuma ukuthi uyikholwa. But after everything sifuna ukubona imiphumela onayo ukuthi does it qualifies ukuthi uthiwe uyikholwa. Ngoba awusilona ukholwa ngokuthi uyikholwa, uyikholwa ngemphumela. Bonke uJesu ababaza ngakho, wayebabaza ukholo lwabo. Ngithi bonke uJesu abadinela wayedinwe ukungakholwa kwabo. And konke ku-centered in the results that they have. Mayebuza abafundi bakhe ethi luphi ukholo lwenu? Uthe nje uthe nje uthe kuhlezi wathi uJesu asiwelele ngaphesheya bangena emkhunjini bawelela ngaphesheya. Ithi imibhalo engcwele bengakafiki ngaphesheya. A storm occurred. Uma umkhumbi waba sengozini wangenwa amanzi and so forth, you know the story. Bese kuthiwa omunye lapha kubona waya kuJesu wayomvusa wathi, Master, don't you care that we're going to die? Awukhathali sizofa. Bese uJesu avuke athulisa isichotho athulisa umoya bese jikela kubona athi, where is your faith? Lento imbili uthi uJesu masisuka on the other side ngathi kinina siyangaphesheya. So maningene emkhumbini ningene nithi siyangaphesheya. That's the first part of the story. So ke wonke umuntu ongenela emkhumbini mombuza ukuthi uyaphi ubethi ngiyangaphesheya. Phakathi kungakafikwa ngaphesheya sekusukile kwelinye ngaphesheya phakathi nendlela. Uma senibona kungena amanzi, uma senibona isichotho, senithi siyafa. Uthi uJesu ke lento yokuthi ushintshe confession because of a situation is equivalent yokubaleka kokholo. Uma ukholo luke lahlehla inkulumo iyashintsha. Ayishintshiswa ukuthi uthanda ukukhuluma, ishintshiswa ukuthi ihlezi ukholo. Bebengeke bathi siyafa besakholwa ukuthi bangaphesheya. Kudingakale badedele ukuthi bangaphesheya bathathe ukuthi siyafa. Lo siyafa bamthatha kule memo ababhekene nayo. As per the condition, imeko yabo, their situation, yathi niyafa bakholwa yini. Base betshela uJesu bathi siyafa. uJesu ubuza lokhu ukhona. Because maningene emkhunjini ithe siyangaphesheya. Into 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 engifuna nje ukuthi leave you the challenge kule nto engiyikhulumayo ngicela ubuke ukale ukholo lwakho because uJesu uma ethi bona look where is your faith ubabuza ngoba he had expected ukuthi noma isichotho sifike kodwa ngeke bashintshe ukuthi siya ngaphesheya ngicela ithule keyboard angiyazi ngiphalaphi ayithule mina ngeke khuluma ngilalele bazalwane bami uJesu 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 uthi luphi ukholo lwenu because to him ubethi uma bebona isichotho bazothi isichotho onosichotho ngaphesheya bathi babona umoya ulimaza umkhulu bathi noma akuhlephuka siyofika ngawo phesheya uJesu did not expect ukuthi ubungozi bomkhulu bungenza bashintshe bathi sesiyafa ufa njani singafika phesheya because sinikezwe izwi eliyi-final destiny ukuthi siyaphesheya So masingafika phesheya sikwazi ukukhuluma into. Mayezwa beshaya beshintsha inkulumo ukuthi ubona luphi ukholo. Angingenanga emkhumbini ngezinyawo, ningena ngokholo. Angingenanga emkhumbini ngoba nithanda, ningena ngoba ninikezwe izwi. Leli izwi belisazi lesikholo. This storm is only new to you, but not to this world. The reason I gave you the word because I knew it shall sustain you. It was not in the idea, it was not in the mind, it was not in the plan of Christ to silence the storm. Yi-error lokuthi lesiqotho sithuliswe. I-failure lokuthuliswa kwalesiqotho. Ngawuphinde lokuthuliswa kwalesiqotho yi-era ezalwa ukufeyila kwabafundi baJesu. Lokufeyila ukufeyila kokholo lwakho. Because i-proof uJesu wavele walala knowing very well ngoba nesiqotho walala. Ulala njani Jesu? Sizofa. Cha, sifa njani? Sekubanikeza izwi. No, lathi siyama phesheya. So aseke emkhunjini sesikulokusho. And lokusho will take us to the other side. UJesu wayesho ukuthi noma ngabe usengozini ongakanani lomkhulu kodwa uyoma ngaphesheya. Therefore he gave them the way and he thought balithatha ngokholo. When you do not grow your faith, you will fail a divine mission for your life. When uma ukholo lwakho lungakhuli, uzawulimaza ukulunga kwempilo yakho. Nikhona nonke manje. Amen. Uthi lo mbhali ukholo lusuka okholweni lusikisa ekukholweni. It does not remain the same. And and sinama-proof eBhayibheli ukuthi ukholo alufani. Kwafika indoda ne-prayer item yathi ekhaya kugula umntwana. Ngicela uphuthume uzombeka isandla. That's his statement. Ngicela uphuthume uzombeka isandla lo mntwana uyagula angazafa. uJesu wasuka eyomthandazela. Esesendleleni wafa umntwana. Makafika lapho you know the story usemvuse ekufeni wavuka umntwana ngempela. Malibonga igama lenkosi. Kwafika enye indoda with the same prayer item. Yathi ekhaya kugula inceku yakho. Wathi uJesu ayinkinga sambe sekho wathi lo baba ungezi. Khuluma izwi. Same prayer item but levels of faith are not the same. Lo muntu ukhona ukuthi uJesu kufanele abeke isandla. Lo muntu ukhona ukuthi noma ngakhulumela noma ngakhulumela lelizwi lakhe liyogijima lilungisa indaba ekhaya. It's a level of faith. Omunye naye wayenankinga for 12 years umobo. Wezwa ngoJesu wakholwa ngalo Jesu. Uma eseza lo Jesu ubeka abantu izandla. Lo Jesu uyena obeka izandla lo Jesu. Uphilisa ngokuthinta abantu lo Jesu. Uma engabaphathanga udaba uyabalula uyabasukumisa uyaba uyena ubeka izandla. Kodwa lo omunye esekholiwe wathi kuyena, make ngabona uJesu kwayimina omthintayo. Ah, lo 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 mama wa 12 12 years akathi ngizofika ngoba bonke atshelwe ngabo uJesu uyena obebathinta. Kodwa lathi ukholo kujika izinto ke wena. Manje nazo zijika when we have come to a particular level of faith. Lo mama akazange ezwe ngoJesu eh, uyena othintwayo. Wezwa ngoJesu uyena othinta abantu. Lo mama washo ukuthi ukholo kusekwenye dimension. Luthi uzothintwa yimina this time. And you know the story. The mayemthinta umama bese kuthiwa virtue came out of Christ. Kwezwa Jesus emuze ethi ubani omthintile? Bathi uPetro unayo inkinga yakho. Uthi i-obvious. Siyaziphoqa la kuwena. Akekho ongathinta wathi Jesu cha. Angikhulumi ngalokuthinta ukuthinta. Ngikhuluma ngokuthinta kokholo. Ngoba lo ngithintile ngizwe amandla aphuma kimi. Oh, bazalwane nikhona bazalwane. You must come to a level. Eh, you must come to a level where your faith does not need to see the face of Christ. As long ulapho lo uJesu akazange lo mama uJesu akazange ambona uJesu nalo mama babonane umama esephilile abayizwa le uJesu uJesu wazi wamemeza ebuza ukuthi ubani omthintile ngoba uJesu lo mama ambonani Kodwa wane lo mama walula ukholo kwangathi uJesu umbhekile ambhekayo. Lo mama wane nje walula ukholo kwangathi uJesu umbhekile engambhekanga. Ukholo uzokwenzela imihlobo. EBhayibhelini sinestory in the book of I think book of Exodus or Genesis. Umbosolo uzakhumbula. Kunendoda eyake yamithisa izimanzi zibuka amagxolo. EBhayibhelini uJakobe wathatha amagxolo wabeka ngaphesheya komfula. Wathi uma izimanzi ziza zizophuza shall Yes. IBhayibheli mawusufunda amarekhodi athi as they were coming they conceived. Izimanzi izinkunzi zingekho. Ukholo luba yimpendulo. Jesu okholwa akukho okungenzeki. And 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 i-dimension yale mphumela kuthiwa mazizala lezi zimanzi zazala into enjengalezi ibone ngaphesheya komfula. Look at the mystery of faith. Manje ngiyazibuza ukuthi uma ngase ukhulisa ukholo lwakho sowungavinjwa yini? Sowungavinjwa ubani? Sowungabambezelwa yini? Yini engaba phambi kwakho? Amen. So, so I'm, I'm just throwing that as an introduction, just to challenge you. Nqaba ukuba nezinga elimile lokholo. Jesus. Nqaba ukuba nezinga elimile lokholo. Bhalani phansi Romans chapter number 10 verse 17. Ngalokho ke ukukholwa kuza ngokuzwa. Nakho ukuzwa amazwi enkosi. Lalelani statement. Sithi ukholo lukho kodwa